Why? Uthola isipindi i-audacity ukuzositshela ukuthi kumele sibalande my-timetable knowing very well the energy besebenzisa umuntu eqinile mase the energy beyilandeleli bama-fitness center uyazi ngisho nalo 1.1 uthole kanzima one of the people that I paid for abangayivale and umuntu isikhathi sengane isikhathi abazali uyayigibelisa ingane everyday ayilali lezi ngane yafunda umuntu ulale esibhedlela I work for Matric Scholars Academy. Usisila uNombuso Mtshali ube-founder ye-program yoku-upgrade'isa iy'ngane e-DUT eqale I think March mabeshu iy'ngane zithi iqale March. Usisi manje sekumele ziyobhala iy'ngane ama-exam akarejistile isikole under i-Department of Education. Manje abantu bafuna imali yena akanayo imali. Ufika nomndeni wakhe lapha uyamprotector. Usisi uthi yena imali ayikho. Asimazi and imali it was close to 8k kanje. And ingane ebezi-attenda ezinye zithi bezingo-97 emaklasini. Usisi njengamanje imali ayikho. Asimazi ukuthi wenza kanjani. Uthi isikole bekuyi-scam. Uthi nje allegedly isikole is-scam kusho yena. Asimazi ukuthi kwenziwe kanjani. Ingane ayifundile kumele ngabe ziyabhala unyaka wonke. Ngane ziyafunda ziya-attenda lapha e-DUT ML Sultan Ward campus. Yebo. Kanti nje is-scam usisi. And akasekho social media. Uthi ucela ungafaka ku social media angazi why ukuthi why usese ngafuna ukufaka ku social media. Wase deactivate, I don't know noma deactivateile or ini, but then awasekho ama account akhe on Facebook, TikTok, I don't know if she had Instagram or something, but nje akasatholakala kwama socials and uyacela ukuthi ucela ungafaka kwama socials. How come umuntu enze kanje? Shuthi phela akaqali lo muntu or uzokwenza nakwabanye. Nomphathi waka-department sithethe basivente nolodlala uNombuso kufanele ngabe unafonela abazali ukuthi bazali yinkinga njengoba nje bese
On the day. On the day. bazali yafana aninanto yokwenza nina nalami ngunombuso nento yokwenza Kuyo yaziyo nombuso ukwakekela nje za last minute. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Hayi, October ungubani na? Hawu madoda. Sewuvala njani October Nkosi yami? Nangu Ntombatane leli gama lakhe kunguNombuso Nduni wakamtshali. UNombuso ke nabekane isikolo laphana. I think ngalabo Thekwini sona lesibude nge-matric scholars. Abe simbona sipromoter vele lapha enkundleni yokuqhumana agqoke ngisho uniform yakhona ugele ngiyakutshela wena. Hawu kanzi isikole akasiregister mogela. Bantwana nje basolo bafunza babhadala imali etishisiwe. Sikolo asirejistangwa ku Department of Education. Mase kusonzele ukuthi bantwana babhale phela ama-exam njengoba siyadi ukuthi December sowutofika sekuyaqalwa kuyabhalwa. Athi nje Department of Education cho anibhali nje nini. Bantwana bafuna imali tabo ukugele uthi akanayo imali. Apparently gele so protectwa ifamily yakhe, uprotectwa bakubo bahamba naye ngalama side ngathi ma-bouncer. Bantwana bathi gele sicela usinike lokhu kwethu thina nawe siphambane because vele usicolile. Imagine guys ufunza iminyaka wonke uthi khandle uhlala ebhukwini thinking ukuthi udobhala ngoDecember udophasa kani ngeke uzubhale. And people are dragging ugela lapha enkundleni yokuxhumana ukuthi she is so selfish nongokuthi avela athi yena akanayo imali abide bakubo ukuthi abamkhava bambackup imali into abantu olatidlile. People are saying ukuthi bekafaka ama-weave ahamba laphana nebangani bakhe labatibitangele bandla but imali yebantu uloku uyayichawa knowing very well ukuthi isikolo sakhe scam, knowing very well ukuthi isikolo sakhe mgunyato. So abantu abaningi nje bathi bafuna lokungekwabo bafuna lokubelonga kubo. Gela umtholi lapha enkundleni yokuxhumana akasekho nje finish kuthiwa udeactivate ama-account akhe onke Instagram, TikTok, she's nowhere to be found. Akekho gele abantu bathi njena bafuna abanike lokubelonga kubo. Hey, ngoba i-pressure yebandla. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.